أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. U-Allah uthi ku-Quran, u-Allah usixwayisa ngentukuthelo ukuthi senze izinto sithukuthele. Allah says, "Qul, tshela abantu, mutu, they must die. Tell them ukuthi anger will kill them. Bighaydikum, your anger, intukuthelo izokubulala. Die kwintukuthelo yakho." Akusho mina, kusho umdali wakho nomdali wethu sonke. Uthi sintshele ukuthi anger will kill you, intukuthelo izokubulala. Intukuthelo izokugaxelisa ezintweni eziyingozi ezingafaka impilo yakho neyomndeni wakho neyabathandiweyo bakho ebungozini. So bafowethu, siyanixwayisa, yekelani ukwenza into ngentukuthelo ngoba intukuthelo izokugaxelisa. Kunabantu namhlanje esihamba phekwabo bangcwatshiwe ngenxa yokwenza izinto bethukuthele. Kunabantu namhlanje abanezitho zomzimba ezishodayo ngenxa yokwenza izinto bethukuthele. 70% yabantu basemajele ngenxa yokwenza izinto bethukuthele. So umdali uyanikhuza uthi intukuthelo, you will die in your anger. Anger will kill you. Qul mutu bighaydikum, batshele ukuthi mabafe nentukuthelo yabo, mabafele entukuthelweni yabo. Kusho umdala, kusho kambatha umntwana. Ukugcizelela lokho unjingalwazi usolwazi injulabuchopho uMuhammad sallallahu alaihi wasallam naye kuthiwa wagcizelela phezu kwale verse yeQuran. Subhanallah. An Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu, ngokuripota noma ngokusho kukaHazrat, igama lakhe u-Abu Huraira, u-Allah ahlale ejabulile ngaye, wathi, ana rajulan qala linabi sallallahu alayhi wasallam, ngelinye ilanga enye indoda yathi kumprofeti sallallahu alayhi wasallam, ukuthula kube naye, usini or ausini or usini or usoni. Subhanallah. Hey, ulimi lwesi-Arab nalo liyaxaka sometimes. Ngicela ungiyale, ngicela ungibonise. Le ndoda icela isithunywa sika-Allah ukuthi ngicela ungiyale, ngicela ungibonise, ngicela ungixwayise. Sithini isixwayiso sakhe? La taghdab, ungathukutheli. Subhanallah. Iyaqhubeka ihadithi thini? Subhanallah. Ithi faraddada miraran. Waqhubeka lo muntu lona eloku ecela esinye futhi isixwayiso, eloku eqhubekile ethi ngiyezwa uthi ngingathukutheli, ngicela ungixwayise futhi, ngicela ukuthi ungibonise futhi. Faraddada miraran, qhubeka lokungixwayisa. Subhanallah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, umprofeti waqhubeka sallallahu alaihi wasallam wathini? La taghdab, ungathukutheli. Subhanallah. Listen to that advice. Lalela leso sixwayiso leso, leyo advice leyo, leso siyalo, ungathukutheli. U-Allah uthini? Qul mutu bighaydikum, let them die in their anger. Tell them to die in their anger. Isithunywa sika-Allah sithini? Ungathukutheli. Subhanallah. U-Allah mayeqhubeka uthini? Inna Allaha alimun bidhati sudur. Umdali wenu uyakwazi konke okusezibilini zezinhliziyo zenu. Anguphindele. Umdali wenu uyakwazi konke okusezibilini zezinhliziyo zenu.
nina enenza izinto nithukuthele before leyo nto leyo uyenza umdali sekayayazi ukuthi njengoba wena uthukuthele ekukhuza wena ungafuni ukukontrola intukuthelo yakho. Yini engaphakathi enhlizweni yakho? Kubola kuni okucabangayo wena enhlizweni yakho? Lento le oyiyenzayo wena usebenzisa abantu noma uzenzela wena? Noma wenzela ngempela ukusiza abantu ngalento le wena oyenzayo, noma wena wenzela wena ukuthi wena kugcwala isisu sakho kulimala izisu zabanye abantu? Wenzela ukuthi wondla abantwana bakho nomndeni wakho kulimala isondlo sabanye abantu, kodwa wena into uyenza ngentukuthelo awucabangi. Yingaka ama-China athi ungathathi isinqumo ulambile, ungathathi isinqumo uthukuthele. Kungani ama-China esho lento ayishoyo? Ngoba an hungry stomach, isisu esilambile asazi mthetho. Isisu esilambile, ungathathi isinqumo ulambile, idla qala usuthe bese uthatha inqumo. Ungathathi inqumo uthukuthele. An angry heart knows no law. Inhliziyo ethukuthele ayazi mthetho. Yingako umdali esixwayisa ukuthi ngiyakwazi okusezibilini zeinhliziyo zenu. Asiqapheleniki bafowethu. Intukuthelo izogaxelisa imindeni yethu, intukuthelo izogaxelisa thina, intukuthelo izogaxelisa abantu esibathandayo. Ngisaphinda futhi ngithi iningi sihamba phekwalo ngenxa yentukuthelo. Iningi linezitho zomzimba ezishodayo ngenxa yokwenza izinto ngenxa yentukuthelo. Iningi lisemajele ngenxa yentukuthelo. Bayayisola namhlanje. Bonke labantu engikhuluma ngabo bayayisola ukuthi ukuba ngikwenzanga lokhu, ukuba ngithukuthelanga, ukube ngayicontrola, ngayibamba intukuthelo yami, ngaba ngikho ethuneni. Ukube ngayibamba intukuthelo yami, ngabe izitho zami zomzimba ngiphela, ngabe loya muntu akangigwazanga, ngabe loya muntu akangidubulanga. Ngoba ngenza into ngentukuthelo. Ukuba angenzanga into ngentukuthelo, ngaba ngikho kuleli jele engikulo manje, ngaba ngikho kule minyaka, ngaba ngidonsi leminyaka engiyidonsayo. Ake sibheke intukuthelo bafowethu. Intukuthelo iyinkinga, isifo senhliziyo esilashwa umnikazi waso yena lo thukuthelo, ngoba ukuthukuthela kudala inzondo, kudala amagqubu, kudala umhawu, kudala igreed, kudala into eziningi nje intukuthelo. Idala ukuzazisa, idala into eziningi intukuthelo. Ekugcineni mangabe usugaxele uzozisola bese uyakhumbula lamazwi umdali akuyala ngawo nesithunywa sakhe namhlanje. Sengathi umdali angasivula ingqondo, asivula amehlo. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.